Hhayi, siyazizwa indaba engazi ukuthi siyazizwa indaba. Sinenkinga-ke la e-South Africa entsha sha, yalabo sesaba-2 ilona nalo. Ngeke lalelani wey'ngane zakwethu, thina asinayo inkinga namadodeni ukuthi naniqome bani, nazaliswa ubani, nazalela bani, ubani owenza yini. Asinayo thina inkinga yalokho. Musani kulokhu nisibaliselayo, sekumele nisidabukele. Sinidabukela ukuthini ngoba phela senimukhethile umendo lina nifuna ukuyoshada eMalawi. Asinayo inkinga, hambani niye eMalawi. Musani kulokhu nisibalisela nje nithi amaZulu enza ukuthi, amaZulu enza ukuthi, iy'nsizwa zala zenza ukuthi angathi nikhethe ukuyogana eMalawi. Kuqala phela kufiki nani ukuthi nithanda nabantu bangaphandle. Yinto endala nje kudala yayikhona nakwamanye amazwe ibive sikhona. Uthola ukuthi nje omunye umama waseCameroon, ubaba wase-France, or ubaba wase-France akusiyona into entsha, akuqali nani, abaze bebalise. Into ezokuthi nibalise lokhu kuqomela indlala, yikho kunibalisisisayo. Nibalisa ngoba nina niqomela indlala. Yiyo into ezilokhu nibalisa kangaka, cha senizolamba-ke phela nathi niqoma nabeka izisu phambili. Lo uthi wadlwengulwa lwamaZulu, indoda yakhe yaseMalawi isimzalise nanengane, kodwa wadlwengulwa umZulu. E-South Africa siney'nhlanga eziwu-11, kulungile-ke umZulu sekudlwengulile ngokusho kwakho. Lezi ezinye iy'nhlanga zona eziwu-10 zenze njani nazo zakudlwengula? Ayikho nje indoda obusungayibona kulezi nhlanga eziwu-10, ingoba niqomela indlala. Nifuna la madoda enizowaxhaphaza la e-South amadoda afuna ukuxhashazwa. Nifuna la nizowaxhaphaza ngoba niqomela indlala. Ngeke ngitshela awuboni indoda wena ngisho eyi-1 iy'nhlanga eziwu-10 zonke. Awuboni ngisho kodwa wena indoda. Siney'nhlanga eziwu-10 e-South Africa thina. 10 wey'nhlanga. So wena ukhethe yaseMalawi. Ingoba niqomele ini? Indlala. Problem la ikhona. Lo ngakangimiyeke lo. Wentombi wena ngoba uthi uzaliswe eMalawi, hamba phela uyogana. Indoda yakhe ayingazoba usubala umakoti la. Wena kumele uyoba umakoti le. Indoda yakhe ibe umkhwenyana la. Wena uyoba umakoti le. Indoda yakhe ayingazoba usubala umakoti. Ayihambe le, uhambe wena uyogana. Asinayo inkinga thina ukuthi uyogana, siyokukhipha nami siyokuganisa. Nangomunye uthi uney'ngane eziwu-3, abafuna ukuzondwa oba bengane. Lo ukhala ngokuthi uney'ngane eziwu-3, bayazaliswa ubaba wey'ngane abazondli lezi ngane. Ingane ufike uyizale phela eyokuqala, kuthiwe i-mistake, I mean to say, kuthiwa i-mistake, yiphutha. Ngoba phela ngeke uzale nje ingane ungazondla ngane, yiphutha. Uyizale yesibili, sekuyi-careless mistake leyo, careless mistake. Lokho kwesithathu angazi sekuyini usukwenza ngamabomu. Awusaboni nodadewenu bahlale bekhala njalo, behlala ngoba bey'ngane, kuthiwa ingane uma kwayizalisa ubani bani yazalwa ingane akayondli, ubaba wengane akayondli. Angithi nisho nithi obaba wey'ngane ezinje, obaba wengane bayabaleka. Wena uzala zize yiba-3, uzofuna sikuzwele ukuthi wena uzala iy'ngane zabe zabantathu. Usekubonisile okokuqala ukuthi akayondli, esibili wabona ukuthi ayondliwe, uphinde futhi uzale esithathu. Uthi le ndoda yaseMalawi ibizondla iy'ngane, ibikondlela ney'ngane zakho. Ingoba nithi uma niqoma nina nibeka isisu phambili. Uma niqoma nibeka, kwakufuna nje uzale okokuqala ubone ubaba wengane akondli, uphume endodeni uhambe uyofuna umsebenzi njengamanye amantombazane, uthole umsebenzi ukwazi ukuyinaka, wondle le ngane yakho, bese uyahlala ulinde indoda yakho uyothi cha lena-ke indoda yami, okuyoba imali yokuqala ukuyizalela. Manje nina nizala ngathi nizalela igranti ukuthi njengoba sezintathu-ke nje, hawu. Malini imali yegranti manje? 1.5 futhi lokho phela ingane futhi maziwu-3, ngoba ngicathi ngaphika kwa-500 imali yegranti. Maziwu-3, shuthi uholile wena makuphela inyanga. Bese ubuza utshena ubaba wengane ukuthi akondli. Uma esazokunikeza enye imali futhi nayo nje ushaya ngendathane yemali. Bese nifuna nisidabukele. Lalela ntombi asinayo inkinga yokuthi uqomile eMalawi, kodwa manje usushintshile umbala, ubungekho njena wena. Ungakaqomi, unele waqoma la, wasushintsha umbala, ubungekho nje. Kulungile, asinayo inkinga yalokho. Hambani iy'ngane zakwethu niye eMalawi niyoshada, niyoba omakoti khona. Hhayi amadodeni azoba omakoti la. Umakoti ngazi ukuthi uhamba emzini mina. Wantshena uphala umthathu wathi akanayo inkinga. Hambani niyoshada. Laba bazoba osibali. Usibali akahlali emzini. Ahlale emzini usibali. Intombi ehambe iyohlala emzini, iyoba umakoti khona. Kodwa ngoba laba bavese befuna ukuba osibali umakoti nje, yikho-ke benza nje.
Asinayo inkinga yokuthi nihambe, kodwa musanilokhu nibalisa. AmaZulu, mina ngamithi sobaba wengane musani ukubeka amabala, ungabeki amabala. Uma usuzothi hamba nje, hamba, ungalokhu nisichazela, ngoba uma uzala lezi ngane eziwu-3 awusichazelanga lutho, usuzosichazela manje. Uma uqala wena uqomalela ikutshukutshu lakho, awazi usichazela, sewufuna ukusichazela manje. Why sekumele usichazele manje? Ngoba sekumele bebuyele kubona, nibaleka nje ukuyogana, nina anifuni ukuyogana, hambani niyogana. Laba babalekela ukuyema kubo, nina nibalekela ukuyogana, anifuni ukuyogana. Ngiyakubingelela mbukeli. Hhayi, nangu ubude bekumbono ngabosisi laba abagana abantu bokufika ukuthi cha, mabayeke ubhizi bekhala. Umuntu mefuna ukuyogana akahamba ayogana, Nkosi yami, akuqali ngabo ukugana. Angahamba nje umuntu ayohlala nabasemzini ngaphandle kokubhizi ashawude abantu ukuthi heyi, kahlwe ngulowo mZulu manje kwaba njani njani. Uma hhayi ngamithiswa iy'ngane ezintathu, abondle abantu be-South Africa, amadoda angekho responsible. Umuntu mefuna ukugana nje makahambe ayogane nabantu basemzini ngaphandle kokuhlanza abanye abantu. And usisi lo beke bakhuluma kakhulu ngaye ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi uzazala iy'ngane ezintathu nje, amaphilisi emahhala, umjovo umahhala eklinikhi, ukuthi akaprevent ingane, kanti yena ahlala avula imilenze emdala kangaka, engathi ingane efunda e-high school, azale 3 iy'ngane ay'veze ukuthi yena uyisiphuphu kangakanani, ukuthi uhambe ezaliswa amadoda njena akwazi ukuvala imilenze. Mbukeli, awube kwakho umbono la ukuthi uthini ngala kwidaba lalabo sisi ababili laba abacekela phasi isithunzi samadoda ala eNingizimu Afrika, banconode amadoda angaphandle ukuthi ayanempatho. Siphinde sibonane evidiyo elandelayo. Ube nosuku oluhle. Bye bye.